Yebo, ingane zawethu, impela sibona laphana kweLimit nalaphana ke emcimbini ke we-Mother of All Maskandi Festival. Ngenkathi ke eveza ke eyakhe ke noMenzi ke umfo kaMabizela. Bafowethu ke impela ukubeke kwacaca wathi cha, impela ke yena ke noMenzi ke ba right, futhi ke ngeke uzubone ke nangelilodwa ke ilanga kuthiwa ke impela ke kuba nezinxoshunxoshu kumbe ke bayaxabana ke bobabili. Bafowethu, impela phana basikhuluma kakhulu ke, ngicela uba nginishele ke wona ke lo msindo ka Limit Nala ke ekhuluma ke impela ke eveza ke eyakhe ke noMenzi ke umfo kaMabizela, ake nizwele. Shh. Nomunye uMenzi wathi nginaye lapho ngaphandle, siseka kukuhle kade sinaye lapha eHowick, washo naye wathi ngakuhlula ngonyaka odlule, ngakuhlula ngawuthatha u-50K, uyabona. So lento lena ayisho ukuthi kunengxabano phakathi kwethu, futhi mina ngeke ngixabane noMenzi, ngeke ukuthi uMenzi exabane nami futhi engikwaziyo, uyabona. UMenzi uyacula, siyakwazi lokho, angithi? UMenzi ube ne-best album ngonyaka odlule, siyakwazi lokho, angithi? So lokho kusho ukuthi mina angeke ngize ngimdlele uMenzi umona, uyabo.